Inkinga engasuke ngaba nayo wafika la kumina yabo lento walungisa imoto right fine ngakuzwa lokho nami ngaba nenkinga engaba nayo mengibuza kwabafethu ngibuya ngibuza ukuthi abantu abangisebenzelayo la ukuthi kuhambe kanjani umsebenzi yabo imoto ibe kanjani kanje because imoto ekumele ilungiswe le dent encane le izele yona manje indaba mhlawumbe mangikufonela kungayibambi ifoni yami ke bengeke ngikwazi nami ukubamba amafoni through kulesi made ngikusona nje wade ngingakwazi ukutholakala njengoba ngisho ukuthi bekhona umuntu ade ngibambele yabo lento ungatholakali kanjani wena wantu umsebenzi umnikazi womsebenzi ubona kanjani uyena umuntu ade etholakala lo ubava usho ukuthi yena umuntu angazange akwazi ukuthi amthole efika la ubafo istory sakhe usichazelile echazela ababukeli esho ukuthi la echazela nathi esho ukuthi la inkinga yemoto imoto yafika iduma la and navumelana ukuthi ngoba kunamadente akhona ufuna ukuthi emlungisele uyayilimala esicabheni yayiqinisile futhi lapha impela ngifuna bafo usho ukuthi ubuthi uma umthinta before bekutshela ngendaba ukuthi imoto injani storage angifuni ukukhumbuza mina bafo sona vele kufanele ngikhokhele istorage ukuze ngithole imoto yami isebenza isikhathi eside kakhulu vele imoto phela noma ngathiwa ngifuna ukukhokhela imali awuzama ukutshela mina makuthiwa ke imoto siyayithatha ke manje yini into esingayithatha njengoba imoto isiyigobolondo sinje yabo nje lapha manje sikanjena akusengamele kuzama ukuthi kukhulunywe mhlambe ngazi sokwenza kanjani nami because ngizozama ukuthi ngibuze ukuthi imoto nje obisikanje bhuda yami angazi angithi nami ngiyasho ukuthi bengingekho abantu ade bengisebenzisa sekumele lokho kube kumina ukuthi lungisa kanjani manje angifuni ukuze story ukuthi ubungekho isho umuntu orun isitolo phesheya uyazi ukuthi isitolo sakhe sisebenza kanjani abasebenzi baholeleka kanjani yonke lento imi kanjani wena ukwazi ukungichazela ukuthi wena you are not kodwa nawe ngale kwalokho uyazi cha ngale kokuthi siyalo siyakhuluma silwe bafo ya siyakhuluma okay phela asilwe asilwi lapho la yami siyakhuluma kahle thina lana sifuna ubulungiswa nakho njengamanje imoto igcwala amakhizana imoto engangeni imoto isiyiphari njena yafika inganjena njengoba ekuchazela ukuthi imoto yakhe ayifikanga nje njengoba manje sikhutha wena wabona umuntu onensile njengoba sihlalile futhi isihlalile isikhathi eside la le moto lesimlindile naye kwekumele ebuye futhi kwaqaleni ezokhokhelani imoto le kuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nezinye izinto kwaba yini iphutha lakhe elisele ngakuyena ukuthini ukuthi ayikabi ngana kwethu